uyambingelela uprofessor namhlanje udokotela uprofessor u3seconds. Ngithi ngithanda nonke ngithangene namhlanje ngibuye ngoba phela izinto ehlale zenzeka la ekhaya kwabhudluza ungene ngoba kwabhudluza ungena ngiyindawo ongadlalela kuyo ugcine egcineni ungazange ukuthola ukugqilazela. Ngidelelwe ngabafana lapha ngethula inkulumo kamabalengwe nokhehlelisi. Abafana bagijima bangilingisela ekube ngathi lento umdlalo. Manje ke bayakhala ngoba uSmirnoff uthi ngayiphuza Smirnoff ngasamdaki. UQUALITY uthi mayiphuza noma yiphi inhlobo kabhologo bayisamdaki. Manje bengithe no bafana ngikwazi ukukhuluma nani eceleni ngoba bathe kimi no bacela ukuthi ngingangeni live. Ngithi mina nangidelela kuphi ngoba nadelela live bafana ekhaya. Manje ke sengithi no ngase ngithi kabalinde ngoba lokhu befike kuseni la ekhaya ngintathatha kwasho ukuthi ngisebhizi. Sengithi no akabalinde ngoba amacala kwabhudluza ungene angena ngo9 ebusuku. Isigwebo sakhona sivama ukuthi sibe ngo-Thursday kodwa amacala angena ngoLwesibili. Abeze manje bezochaza. Angeke ngidelelwe ngabafana bese kuyathuleka nje uthi cwaba ngoba ngabachaza fanele bakhaza. Hey phoyisa! Ubani igama leli phoyisa kama? Ukhona kwa? Hey bafle madoda. Anamkhulu lapha. Abangene ekhaya. Yengena. Ngiphethe nekesi leSmirnoff ngoba ngithe uSmirnoff kaphathile unga igama la yakufaka leka ukuthi usungane. Hawu nani kuba ubani uthe phathani ngo ukang ba afune ngikhokhele kalulu ekhaya ngithelelile bavulile ikasi phoyi. Ay, ungabashaya ngomuntu. Bathi deliphi. Busuphuma phandle futhi uvale iminyango. Bakade bengabaleki ngoba kusafune kubuya imvubu. Vala boy. Yini lasentosi kapi zile. Hayi ngithi emkhulu. Ngoba nje ngizoxolisa ukuthi ngizwaza ukuthi iguqile angizukwazi ukugubha ngesimo selokuzasa amabhloko lawo siwasebenzisayo. Into yami ukuxolisa konke sengikwenzile ubona kwami ngoba kuwubona kwesibili lokho engikhona njengoba ngiqoshele ehleleni ziguqele zonke insizwa. Ngathi ngiphathe nasi isibhuzu kasenhlahle semhloko. No. Ngifike ngiyiswa umphako. Wafika nembuzi emnyama ekhaya. Yeah. Wangizwa ngapho sengikhathele ezimbuzi ngiyifuyile imbuzi. Ngoba ngeke kuthiwa uSmirnoff naye wadelela ngathi no akakaphathi ikesi leSmirnoff ngoba ngizwile kuthiwa kanisadakwa ngiphuza obhologo kanisadakwa ngoba nadelela mina. Yeah. Wobani benihamba nawo? Hayi sona singazi abafowethu laba. Insizwa ngihlezi nginazo ngaso sonke isikhathi. Yizo kanye ezangiqala zangifaka complaint ukuthi napho kuthiwa beyathengwa umhla namalanga kuphela imali. Ayisabamba ukuqala. Ngase ngithi mhlawumbe kunalesona sasenza le empangeni le dolobheni lakithi kwesabaliyela. Ngase ngithi ake sifumele phezulu sisovela. Sase sithatha isaqhwanda sathi hayi sivele namhlanje ngapha. Nabo zonke imfanelo zokuxolisa nabo njena. Ya manje akube ngichazile. Nenzwa yini ukuthi mangikhuza isimo eSouth Africa ngikhuza into bese nina niyadelela lapha kwezokuxhumana. Nanifuna ukutrend. Chazana. Lutho omkhulu wakulesikho ukuthi mhlambe siyayisa noma kanjani kodwa ukudlala nje mangabe ibandla sihlangane sijwayele ukudlala ebese kusebenza amafoni sasinganakela ukuthi le ndoda le iyashutha indoda yakwanene le Ubani wanishuta? ubhuti uBig Zulu. Ubani? uBig Zulu. No. Ake ngisukume ngizochaza kahle. Ubani uzobambana imbuto?
akazi ukuhambela abafowethu ukuthi niyibone. Kifani mntwana, hlala la. Smirnoff ahlale ngapha. Mana, nikuphi mani la? Quality. Yeah. Wena uba Smirnoff. nenzwa yini ukuthi mangikhuza into esizweni bese nina nizongilingisela ngimdala ngoba ngifike ngabiza umabaleko ngathi mina akezela efike lapha ezoletha ukufakaza manje yini nina umuntu omdala mayikhuluma ekhuluma lapha kimi ethi uhlola online yena bese nithi nina niyamlingisela niba emdala umabaleko futhi ngiyaqabeka wena quality bengithi uyinsizwe enkulu kanti umncane kanje ngomzelo Hayi kwaba izenze izingiveza umsizo omkhulu angakabikho ngempela egazi nobe izenze ezizozingiphazamisa. Mana ubani umtshentuzani nembuzi ekhaya ngoba phela nomphako waqhamuka sefika nembuzi emnyama sengikhathele izimbuzi wequality ubani uthi uzani nembuzi ekhaya Ibengenanto ukuxolisa mkhulu ngoba ubethu uSmirnoff asithengene inkukhu ngabona inkukhu iwu50 rand ngabona ukuthi kuzoba ukudelela ngasethi angithenga imbuzi ngoba yona ibe900. No wena leli kesi ngoba ngizokuthiwa usufika uphuze Smirnoff kasakudala no quality bathi useshintshele egologoni obomvu iwisi kayisamdaki ilento kubeni ngidelele ngase ngichaza ngathi ngashayela usinqa sempala usinqa ulungwane usinqa sikamagendane eleni ezozini ngathi ngoba uyinduna akakanqini anithole wanishayela usinqa sikamagendane uzungu uvuza Owangithinta mina kwasho ukuthi sasilapha kule engomeni kazwelonke ngimtshela ukuthi ngicela buye ngishayele kodwa ayishiya imessage ukuthi umkhulu uyasicela ngapha. Ake ningichazele nisithatha laphi isibindi esikhulu kangaka quality nawe naSmirnoff ukuthi nizongilingisela nje ngoba lentisi laba webonje nini yini efanele kube ngigilaze kini ngoba laba abanye sebelingisela babonelekini lento laba sebelingisela kabanaqala ukubani umuntu ukumawe ngichazombizela eceleni nalaba abanye bangidelelile nenzwa yini ukuthi nina ningilingisele ngimdala ngikhuluma cha singanakanga sasijabule kwaze weqa nje manje enye injabulo ke ibuyi kwenza ukuthi uveze ezinye izinto ozenza umjalo bakho ukuthi uhlezi into icabanga ukuthi mangenza lento nje mangijabulele ngine crowd yabantu ukuthi bahleka la usuku bona umkhulu umuntu sike simlingisele siyisodwa sasingazi ngagcina isizivelana kuyena ukuthi ubani onshuthayo izingene emafonini yonke sengidelelwa sengane ubani washo Inkabi yasho hayi kwaba ubhekisi ngoba nje sasithina ayibo mabalengwe ayi kanikabi sibe no ma inkabi ba ubhekizulu ubhekizulu inkabi futhi manje silokuthi mangabe sihlanganele nje kuba nalawo manco kushuthi ke mangabe 800 lelo lihle no ngisafuna niyiphinde lento enanikhuluma lapha lenkulumo ngoba nani ngilingisela ake niyiphinde ukuthi nanithina ngoba ngiyathanda uma siqala ngene icala kube nokufakaza kube ngoba nilapha nje ngifuna into enokufakaza wobani enihamba nabo laba babili babe khona laba bobabili nani kubani sibonga Ngijabulo mina wadlula sibonga go la eMatuba la eMatuba yeah kanti useduze usuke eMatuba ngenyawo ngoba ngisafuna ukuthi nivele nifike ngemoto la ekhaya nikhululeke nje kanti khona umuntu osekwafika ngenyawo kade sifike egole uhambele eCape Town lizohlehla icala ubani sibonga uMathola wahlongwane ephezulu uzodelela umuntu wale empangeni kwakudluza ungene usuka le eBhevile emangwaneni wawukhona yena ngikhona ngaqala socela ushwele enkulu hayi ubani washutha le video yayishuthwe enkaba uphezulu yeah hawu ngempela yeah no lingisana ngoba kufuneka ukuthi ngayilingisi lento ake nilingise lento ngoba quality
yebo mkhulu. Ngihlale ngikubona ukuthi uphethe imali eningi lapha emafonini. Yebo mkhulu. Kodwa manje usufika nezinyane ekhaya. Yeah. Wena usuphethe iSmirnoff ikesi. Yiyo leli kesi usokuzophatha seniphuzo ogoloka ngisatha kwamanje ngenxa kube nadelela mina. Hey, impela kuba kanjalo mangabe sithi siyashaya sazi kwenzakala. Angisatha. Ayi akufiki ndawo. Nganichazela bafana ngathi iyagqilaza lento iyaqala manje. Ikwakhudluza ungene empangeni siqalile. Nophuza ugoloko nithenga amakesi aba u10 quality. Ekhaya kuphi ekhaya? Hayi kukhona lapho ulungu. Hawukanti ungala emakhaya nje? Yeah. Yini ungahloniphi kanti wena ungala lapha kwalungana emakhaya? Ayingangazi umkhulu ngimbone. Ngangithi ngiyasenzela ngangazi umkhulu khona lapha eduze. No man. Yeah. Quality ngizwa ngawe ngendaba. Ngiyaqala ukubona. Uthatha besibinde ngaka ukuthi ena ungilingisele emafonini. Izingane bese ihambe ilokhu manje zingidlala emafonini no. Umkhulu lo umuntu ebengimubukela kude kodwa ngithanda indlela akakhuluma ngayo. Oh beningilingisela ngoba ngithanda indlela engikhuluma nayo noma bekukupheza chazana okudluza ungane. Hayi sasithandile ukukhuluma ngayo umkhulu ngoba njalo Manje mina mkhulu ngumlandeli wakho ngiyalifollow ipage lakho kakhulu akusinto yamanje. Manje ngagcina sengikhopha ke kuthini mangabe umkhulu ekhuluma ngicina sengikwazi ukumlingisela. Ukuthi ngikwazi ukuthi ngizwe into mangabe yisho ngiyakwazi ukuyikhopha lento ngoba ngihlezi ngibukela ipage lakhe njalo. Uma ethi nje ngeke ngakufonela lapha amabaleko. No man mfana. No. Hey, no, ake bekhona imvubu. Bafana ngifanele ngichaze kahle. Hey ngibonga. Imvubu yami la. Sengikhathele yini bafana ngivele nenze izinto ezibelula. Imvubu yami. anangize mkhulu wami. Oh maningi, oh masaka udala imbuzi, imvubu yami. Ayisoshweleza mkhulu. Nizoshweleza? Yebo. Ngizolala phansi namhlanje. Hey. Soshweleza. Hayi oh man. Awungene kule nto wena. Hayi no usuthandbuzi quality. Wo manini sengikhathele izimbuzi nomphako wangilethela imbuzi emnyama. Hayi mhlophe mkhulu leyo. No ayisusa imbuzi. Nizipha obheka imbuzi yabaleka manje ngoba ngiyenqaba ekhaya kwakho udlungele. Hayi emsami mkhulu lizo yidlozi. No manini amahlozi azotshela mina. Ya nikhethana quality kulala phansi lokuyolusa no chronic. Fanele ngikhaya. Nikhethana. No, akukuma amafoni. Bhala namafoni quality. Hayi amvalile mkhulu. Uyivalile? Smirnoff. Phone off ngesilungu. Ya, ngifuna nilingise lento enanisho lapha. Lingiseni. Ake ngisusa imbuzi, awubheka imbuzi iyangibona imbuzi. Susana imbuzi. Ya, lingisani lento enaniyenza lapha bese sikhuluma ngento enaniyenza elazi. Nanenze njani? Nanjini ngithi niphelele noma? Yes, asisonke. Wo isho lento nayisho nilingisa umuntu omdala oqala umabalengwe akuyena untangani wamina ngiyena untangani na khulukazi umabalengwe indoda engaka umabalengwe chazana Angiqala uSmirnoff uyanokwazi ukwenza kakhulu. waqala wathini uSmirnoff Mina ngangixoxela ukuthi Ayafika naye asibuke ivideo kahle. ubani wanimotivate yafika naye namanje kwabiyela. Yafika naye ke uSmirnoff. yafika uSmirnoff Kangangibuza ukuthi ibandeselela ibona ne video. Sacha siyazi ngathi wena. Wo manini ngisafuna lento ichazeke kahle naseniphikisana senifike phambi kwami ake nilingise lento beyibuka abantu ngoba ngiyithanda masingene eqaleni kube khona ukufakaza ubani wayiqala lento kenyenze phambi kwami manje wayisho mina ngaphendula ngathi mina ngeke ngayibona ngase ngiba umabalengwe mina waseba yini lo uSmirnoff kwabo uwe mkhulu ngoba nasengome ngazo lonke vele ibongo zakho be-3 no bafanele igama manje lifuna yini ningaceli kimi leli gama ka 3seconds ngoba ngalisebenzele oqala wena uSmirnoff nangasi uSmirnoff ikhathu igama lakho leli lezi ngizothiwa usuphuza utshwala phuza awusada ngoba ngagcila nawe ngizothiwa uyaphuza utshwala ngawusada seniphuzela ube msuthu enibe nemkhaya no manini bafana no ngizokwenikhaza ake niphinde into enaniphinde ko emafonini khulumani chazana wathini wena chazana khuluma ndo
Hey, ngicabanga ukuthi kuyadanga nje kwakuthi ungene bafana na. Niyayibona le? Angithi ngangibuza ukuthi sebeke bayibona le video masixoxela sihle ukuthi yini into etrendayo ngaleso sikhathi. Ukuthi ngikwazi ukulingisa umkhulu ukuthi mabalengo ngikufonela lapha ingane zathu usachatha angazi ukuthi ngona mangabe ngisho kanjalo ngaphinde nga-add kulokho okunye ukuthi konje ngathini Kumbuzanani wemadoda ngoba kudalwa la. Nekhumbula ngoba Sengikhathele kufanele nihambe ngenyawo manje uxolo ngifike ngemoto. Ekabani imoto? Yeah. No. Uzofika upaka imoto olungu uze ngenyawo la kwakho uzungani. Wena ekhaya kuphi ekhaya? kwahlabisa lapha empembeni. Unani kuba mkathi ungangapha ngasemakhaya wena? Impela emaduna. Wena uzange ufike la ekhaya nomzala kudala, umjikishaya. Isake safika impela. Ukuthatha pho ungahloniphi umuntu abantu abadala. Cha kangithi nami ngiveze ukuthi umkhulu ngimkhonze kanjani. Mana ke yini enibanga ukuthi nifikela kwaKudluza umngeneke chazana. Yini enibanga ngoba nadelele mafonini. Ake nikhaze niyilingisele lento bese ningitshela yini ebanga ukuthi nibelana namhlanje ekhaya. Ngoba nila kwaKudluza umngene. Ngoba ufike nifike ndelele bese nigcina nizongena kwaKudluza umngene. Chazana yini ebanga ukuthi nibela. Wena sifuna ukuchazela abantu yini edala nangiseza kuwe quality. Ngoba wena quality ke impela uzokuyichaza nale mali uyithatha kaphi imali oshutha ngayo ngibe ngithi mina insizwe nomkhaba ngifika umuntu quality kanti umncane kanje webona kumbokwa no mfana kuhlaba kusahlalwa umsukuhlelo usazogqilaza chaza ngangilungiselela nje umkhulu ngoba mhlawumbe ngimkhonsile ukuthi ngiyafollow ama-page akhe mangithi ngiyachaza ukuthi mabalengwe uthi abantu abazokuthi le mali yase-absa uma ngabe umkhulu ekhuluma lapho into engiyithandayo ngayo umkhulu leyo ukuthi uma ngabe buza umbuzo ngiyakwazi ukuthi ngibahambe lapha kasho khona izinto nje ey'fana ezimnandi uma ngabe sihlanga sasingazi ukuthi sesiyona. No bafana ngimdala afuneki ningilingisele kusho ukuthi kahle nina ngoba ngila kwaKudluza ungene nje ngoba kunendlipho isesangweni kusho ukuthi nani manithola imali ngizokwakha imizi nibeke indlipho sekubene ningagadwa ningilingisela ngoba ningithanda yebo ningabalandeli bami anganile ningabaculi nina akanabo nakabalini kusho ukuthi kabalandeli bakho ngabami noma ngabakho cha abalandeli bami abami nami ngumlandeli wami ngumlandeli wakho ngesingami nami. No Smirnoff angichazi ubona njalo ena quality bekuyini inhloso yenu ngale imkhulu engeke inhloso ukuthi ngalesi sikhathi sasijabule kwaze kweqa and ilokuzana uSminofathi mayiba umkhulu ngiba umabalengwe kwasho ukuthi umabalengwe yena umuntu ade savelele ngalesi sikhathi ukuthi imali ngakuyena ibhili yonke yayibuye yeza kumina ngaseba umabalengwe ke mina uyimini wayethenga ngalesi sikhathi lesiyana sathi masijabula mana uyithatha phi imali oshutana ku Facebook usebenza cha ngiyasebenza mkhulu wenza ayi kuningi mkhulu engikwenza manje ngibona manje ngiyachaza ukuzophazamisa ingane ezifunda isikole ukuthi zigcine yiyeka izongiphazamisa kweyami ifamily engizamela kuyona. uyani mfowethu usebenza kuyo hayi sokuchaza ngelinye ilanga no mana uzongena efamily la ekhaya kuchronic uyalima lapha ngaphesheya bekade ngifaka izithombe zebhathana ngafaka ikabhontshisi ngafaka izespinach ngase ngifake katamatisi ngizokenikhetha ngoba i-toilet liyambiwa ngale engicabanga ukuthi wena kufanele ufike nepiki wena uzofika nefoshela ngoba icala fanele hlehle namhlanje ngikhathele nithi ake nilingise lento lena enanisho wathini wena wawuthini lapha emafonini nje iqaba mina engizakukhumbula mkhulu akuze ukuthi kuyiqiniso mabalengwe ukuthi ngashile eThekwini usakhumbula lo iyo engizakukhumbula mkhulu azi izinqabe nilungisile nisuke emakhaya ngoba umfana mangumhlaba ngenza ufanele akhiphe ngibona izinqe life quality ukudelela kwenu manje nasemfikile kwaKudluza ungene
Nokazi ngathi mina induma nisemelmo. Wathini? Wathi cha phela mina ngazi ukuthi induma iseThekwini ngathi induma ngowe angazi Ngathi naye la emelmo. Yimi mabaleko. ngase ngithi mina athi ena yini lo oyigqokile mabaleko Mashini lawa kwavalo sentini ngathenga mina. ngase ngithi mina Angathi malini kahle wena usho ukuthi mabaleko abantu abezokuthi le mali yase-absa ilokho No, yiyo-ke lento uyangicasula ube ningilingisele ngobona ulungisela mina ulungisela bamale okokuqala umncane kamabale kwinto esuthi uzomlingisela ukho ngisho esayizini wakhe wena ngoba nanihleka nina nobabili ubani washutha lento ubani washutha lento kamkhulu bengithi mina okungcono mhlawumbe umuntu namlela kulento ukuthi sazidlalo owayemdala ngaleso sikhathi yinkabi uBig Zulu uphezulu ngcono mhlawumbe uphezulu lona oqula lengomethi nangizohlamathombe no akathinti lekungathindana nomkhulu wempela. cha akathinti ngoba ngifuna ube nizoqambela umuntu bese nimqambela nomthinti naye inombolo yakhe Semthini mayikhona. nginikeza Semthini. una ethani quality ngoba uhlala ushutha nemali ku Facebook Asifonele yami umkhulu uzana. ngifona ngizomgcilazi ngani bafona nganikhulu ngathi ningadlala nota leyo ndawo yokudlala le kokudla ukuthi ungani la hawu ingane zizongilingisele ekhaya ngimdala ngizochaza lesi Smirnoff lesi siphatheleni cha njengoba uzoxolisa ngekhathoni leSmirnoff ngoba ngizokuthola ukubhuza ugoloko kawusawudaba angizosholeza impela mkhulu uzosholeza ngegama lakho iSmirnoff amandla amaphelele ngithi Smirnoff uzojikana lo leli khathoni leSmirnoff ngifuna uze ngenyawo ulithwele ekhanda leli khathoni wena uzosuka olundu uqhubha imbovu liyahlehla icala namhlanje akunginike izinamba kaBhuzu ngifuna ukumbuza Yebo ba. Sikhona webhudo omdala. Umkhulu okufuna lapho. Ninjani weBhizulu? Ngiyaphila. Uwe lo ucula lengoma ethi ngizohla amadumbe. Ngima ngifuna uba nemali. Yebo mkhulu. Awungichazele. Kukhona udaba lapha kunoSmirnoff la. NoQuality. Ngizobabuza ukuthi benziwa yini ukuthi mangethula inkulumo kufika umuntu omdala ekhaya ezovula icala bese bona bengilingisela bona nangempela yibo ngempela ngoba lento bayilingisela sebefaka igama lakho kuthiwa uwo ushutha lento engibonisa ihlala ingane emafonini hawu hawu kanti wabatshena Bhizulu no noma ungangithanda noma uthanda umuntu ufanele ungamlingiseli mawuthanda umuntu ufanele ukuthi ungishayele ungitshela ukuthi ngiyakuthanda Professor Dokotela 3seconds no baqhube wena no weBhizulu mawuthi uyabaxolisela guqula ubaguqela ulapho lapho khona vele uguqe Bhizulu guqa hey iqalile kuyagcilaza ya kodwa icala liyabalahla ngoba icala lizokubanga ukuthi weBhizulu ubakhubuze nabo ngoba ubakhuzile
bezochaza behamba nabo ngoba namhlanje nje ngibona nanga uQuality uqhamuka usephethe imbuzi angingasho mina ngathi imbuzi ngikhathele yizo manje bafike bedelele abantu bezinezimbuzi nanga uSmirnoff uthi uphuza ugologi Smirnoff akasamdala uphethe ikesi Smirnoff uthi cela ngizombusisela utshwala ngithi ke uzophasisa ukuthi udawe futhi uphinde udelele mina How? We've Zulu no man. No abagquba inkomo bajike nayo ibhizinisi Smirnoff ngoba sebedelele kakhulu nakhona futhi ngifuna uQuality ngowasolo ngifuna afike ngenyanga lo Smirnoff wale ngakithi elena ngoba usuke empembeni kafike ngenyanga ngoba bengifuna ukuthi kwesinye isikhathi bangibuze kusinqa sempela hayi ngoba nginepage kufanele ukuthi abalandeli bami kube yibona abasho ukuthi ngiyabaxolela ngoba uyisizile Big Zulu wachaza iqiniso wayikhipha lento ngoba ibisiqale lento ikhigqilaze manje no uBig Zulu uthi kowachaza nithe Big Zulu naseniphuza utshwala kangisadako wena Smirnoff nawe ngokunjalo uQuality kunjalo lento echaza uBig Zulu uqinisile mkhulu no weBig Zulu uzongisiza ngoba ngizwile kuthiwa uzobula lapha emjahweni wamahashi umhla ka25 ngikubona izithombeni lapha edolobheni kofanele ngininikeze ukuthi emva kwe25 imbuzi ngiyayijikisa ngikhathele izimbuzi bazojika neSmirnoff liyahlehla icala ngoba kufuneka kwakudluza ungena udelele kubelula lizohlehla icala kofanele bekhutshwe uwe uqo kofanele kunqume usuku ngoba ngifike ngathumela usinqe sikamagendane ngisazomfonela uZungu ngathi akanginikezi inombolo zabafana akababuza ukuthi lento abayiqalayo babona nje benzani bagibele nje ephekweni yesonto cha Big Zulu balebelele ngoba ngiphethe imvubu manje kufanele bakhethe ukuthi bafanele ukuthi balale phansi awubheke uyafika uSmirnoff bazohlawula uzobagcwalisela inkomo ya no bakhube Big Zulu akunye usuku ngoba udaba ngiyahlehlisa namhlanje kofanele ukuthi bakhube uze lapha ngisazofonela usinqa sikamagendane ngoba usinqa sikamagendane ngathi kangibhekele bona ngimbuthi akabakhuzanga ngani Big Zulu lento oyenzile utshengisa ukukhulu ukuthi wabakhuza abafana kodwa bathi uwe owawubashuthile baqinisile ngoba noma mhlawumbe sebevika ngawe na no Big Zulu sondela uzochaza fika nabo uzochaza impela ayisondela Big Zulu ngoba ngifuna ukushaya le ngoma yakhe ethi ngifuna ukuba nemali ngizohla amadungu qala ningakangeni icala impela uyishayela nje ngingakhokhile ukuqala uyishaye kula kwakudluza ungane ngoba noma abalengwe befanele ngumthinte bekhona ngalelo langa ngoba abafana baqhaphaza abantu abadala ungaqhaphaza umuntu osezingeni elingaka nensizwe engaka ngoba phela uma abalengwe mangahle nje thola la kunangu ungapikizela awubheke elale nginanjalo ulunga ngapikizela ngoba insizwe mabalengwe no ngizokwehlela ngezakhe Big Zulu kodwa icala liyahlela ngizolimemezela emva kwe25
ngoba ngizokuthiwa uzobula lapha emjahweni wamahashi bebengakangibemi mina umasipala kodwa ngikubona ey'thombeni kofanele ukuthi emva kwe-25 ubaqhube uSmirnoff benoquality ngoba ngicabanga ukubashintsha amagama lapha ngoba kukhona usinqa semfene enkamba lona ngicabanga umbiza ngithi ukhona uvano lo uquality ngoba umsimba wakho kuyamvumela uSmirnoff ngizothi ukhipha inkunzi ngoba uyambona ngathi ukhipha inkunzi hayi izogqilaza le nto liyahlehla icala phezulu ngoba nawe uzodingeka eduze ngoba bathi washuta cha ngizoxegisa ngoba ngifuna bejabule nge-25 lapha emjahweni wamahashi ngizoxegisa kodwa emva kwe-25 ngabafike bezochaza kwaGudluza ungene ngoba ngiyakholwa khona ukholwa weBig Zulu kodwa amasimba ngishayisani nawo hayi no ngibonge kakhulu eBig Zulu mfowethu ngicela ukuthi ngihlehlise icala beze nawe ngoba icala lakho lincane icala lakho ukuthi wena washutha wena kahle ubacela hayi hayi liyahlehla hayi no Big Zulu liyahlehla icala ngoba kufuna ukuthi ube seduze Smirnoff lizohlehla icala ngoba kwaGudluza ungena kulolu kube vele kuthethwa icala nje bese kubalula imbuzi lezi wena uzojika nale mbuzi ngifuna inkomo engqongo uBig Zulu usekhuluma ukuthi kufanele ingqondo uzongigcwalisela le mali ohlala ushutha nayo ngayo katiphi bese nifika nembuzi ube le mbuzi nje isinyane lika-900 le hayi bengithi icala lincane mkhulu hawu ungayithathela icala wena kwaGudluza ungane hayi bengazi mkhulu ukuthi no ngiyakholwa khona ukholwa kodwa amasimba ngishayisana nawo quality ngoba nginguboni uphethele bani ifolofolo ngibona uphethe ifolofolo ngiseduze kwakho uliphethe kanjeni ifolofolo ngophathele bani ifolofolo lapha emafonini anganakile ngangithi ngishashe lokumsiza umsizwa bakho-ke uzogqilazwa namhlanje khona umlungu ukuchronic ngani kufanele kachaza ngoba uyalinga ubulo mlungu unosamahashi lo mlungu yeyi nawuthola intoho quality ngoba ngihlale ngelela njani msebenzi manabo ukhetha abani phakathi wabo weBig Zulu kofanele ukuthi mangiqeda lapha Big Zulu ngikushayele ngizongumusuku ubaqhubanini uquality ngoba icala laba lizokungena namhlanje bebezothi bazoshweleza no ushwele wawo ufakaza babekhona kabaphelele ngifuna abantu ababeyiqalele into bebekhona ngoba nawo ubashutha nje ubekhona angathi seyibhalile uyabalela ngiphelelwe ibhadi angishaji chronic mkhulu ubani umuntu ongalusana imashi la mkhulu ubani lehle ekhaya iyo akahambe ohlawule egadini akhiphe wonke lokho bhathi wonke la umuntu amuthi umlungu chronic uthini amahasha waluswa yini ngazi mina uthanda lo ngithanda impela ufuna ukuhlakula naye hayi ngifuna ukuhlawula lukhula lapha esimini ngegeja hayi ngekubhala no uzophatha igeja angikwazi uzophathela igeja usuke nalo lenolunda angikwazi lona kufanele enze njani kufanele ukhiphe umquba ngoba belina bekukhona ikhukhula wasuda ngaphezulu ugcwele umquba uzophatha ifoshela angithi uyazi ngoba alikho icala engizolithatha ngingasebenzeli kwaGudluza ungane ngoba kuzobalula ukuthi ngihlele ningelela njalo ngiyezwa ngithini ngabalandeli bami umlandeli wami wozalima ekhaya ufika ukuthi mkhulu ngiyakuthanda ungangeni efonini ungilingisele ngingidala ngoba lento engangiyikhuluma nje yakwa-absa ngangiyisirious kabi noMabalengwe ngimbuza ngamashini wazi wathi uMabalengwe kimi engimbuza wavuka ngabantu abadala uMabalengwe ngamchazela ngathi Mabalengwe Masukulapha kaGudluza ungene ngathi abehlele ngezamba owehle umoya Mabalengwe washo njalo
Owehla umoya mabalengwe. Mana sasikhona isidingo sokuthi umabalengwe mayivuka umoya nina bese nithi niyamlingisela umuntu emdala. Kwabo uphazama ngase ngithi nguye. Hayi ukuphazama wenu kufanele ngimbhale ngimtshengise ukuthi ngoba nila wakudluza ungene nje Nkosi yami chronic Yabo. ngifuna ukuthi low quality angene ngo6 ensimini Yeah. ngifuna aphume futhi ngo6626 ngoba utho uhlala eGoli ngenzela ukuthi ashesha kuyile eGoli Uzolala. no kufanele ukuthi kufanele ukuthi umlalise lapha na kwelungana alale evrandi ngokusadelelile Hayi mkhulu. Khona nqala la kokurawo hayi phandle ku. Hayi khona. umlungu ngaxoxela lona ngingamnika imuphi umsebenzi angawuthola Lo yahamba ukhipha umcoba sona senbuzi. uSmino awuseqedile umlungu Mama ngibona ngiyabona ngiyabona samntwana. usho kanje Awuqala ukhona alibani futhi. hayi khona ngamlungu cha bafowethu Lokho mkhulu ngapha. ngicabanga ukuthi ayihamba khona ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi uSmirnoff noQUALITY ngoba bangilingisela ngase ngathumela uSmirnoff una inamba kaSmirnoff uvusa Hayi bafuna ikhomino Smirnoff. ngishayela ngifuna ukuthi bonke ofakazi ngoba mangithetha amacala afanele kube nofakazi shayela isinqo sikaMagendana ngoba naye ngamtshela isinqo sikaMagendana ngoba ngathi akabe induna ngapha eJozini egada abantu abangidelelayo angade mina nasemafoni ngoba nasikhathi senqo sikaMagendana nangu uSmirnoff lapha ekhaya libe noQUALITY ngakuthuma ngathi ngibhekelela laba bafana bathini kuwe Mkhulu, ngababheka mkhulu, engabathwana ukuthi efuna imfundo yini mkhulu ngoba ngabona uQUALITY mkhulu noSmirnoff begibela phezweni. Ngase ngithi mina hawu. Wenzani Smirnoff? Wathi hayi kade ngaboni ngithi nawenzani? Uthi kade ngaboni kodwa manje uthuthuke ngomele eThekwini ingoma lekashigidwa ingoma le ngoma kaZolonga kwakusho ukuthi ngithi mina ngase ngithi mina umkhulu uyafuna yabona bathini hayi uSmirnoff wathena uthini umkhulu ngathi musu lezo somkhulu hayi ngiphekwabo ngebagqilazi uyajuluka uSmirnoff umanzi ke uphethe ikesi leSmirnoff ngithi mina no uQUALITY uzoxolisa ngezinyane ngithi mina no ngithi no bathi babeshuthwa uBizulu ngithi no akabaqhube imbuzi incane kabuselikhathele imbuzi abantu bedelele ngoba ngifuna uQUALITY ngifuna somunya olundi bese kuthi lo uSmirnoff asomunya wempembeni besuke idathatha ngoba makuthiwa nje uvuke ngo1 idathatha uQUALITY anqamlele la ngeyawo ephethe njalo ezingenyawo la bese kuthi ake sithi nje nangu ulongana uSmirnoff usuwaleni empembeni uza ngeyawo iyona ke into ke engizoyilalela leyo namkhulu mkhulu mina ngabatshela ngathi ulwembu bafana baba bathi bona hayi bathe basuka bavele basweka labafana basebe kwakuhle ungene ngaphakathi bavele basweka mkhulu bekwamphela isengcebo usho kanje ayikho kuthenga usinqasa kaMagendana uthi wayentshenile ngami namthatha kancane Hayi washehleka namkhulu sinaka. usinqasa kaMagendana Hayi wakhuzehleka kodwa sekuvele kwenzekile. Kwase ngivele kwenzekile ngoba mina ngikhumbula kahle ngaze nina nifundisa usinqasa kwena ukudelela Hayi nomkhulu angidelama ngasho into eyodwa ukuthi uyumabalengwe lohlola online kuphela nangisho ndini. washo kanjalo umabalengwe ntangayakho Hayi sinqasa kaMagendana ngizokwenza ushayele ngoba bayasho ukuthi laba bathi sebayisola ngizokushayela kodwa icala labo lizohlehla ngoba kudingeka uBizulu engene ebakhube
afika futhi akashayele ingoma yakhe ethi uzodla amadumbe unabe uzokwengichazele kahle nalowo ngoma yakhe le ya ngoba uthi makufanele ube nemali kufanele ukudla amadumbe ngisafuna kazoyichaza ya ayikho inkinga nasinqa sikamagendane vala nga ayikho inkinga ya manje quality yebo nawe Smirnoff yeah uxolo lwenu enizolixolisa la ekhaya kusafunela ukuthi ngikwazi ukuthi ngibuke ukuthi yini engayenza egcekeni ningangiqhamukeli nembuzi jikanawo lembuzi yakho Smirnoff isinyane leli ngoba bekufanele ngumthetho ube niqhuba inkomo bese ngibona ngoba kade kuchaza uphezulu bese ukuthi iSmirnoff lesi wena Smirnoff uzokusiminye ukhipha ibhodlela elilodwa ungasiminye iSmirnoff angasiminye mkhulu ayisandaka phela lento ayisandaka le ayi usiminya kodwa hayi manje bafana ngangimtshela ngithi mina base ngigibele phezulu kwendlu yesonto senikwakhudluza ungene iyagcilaza lento manje siqalile manje nikuphi imali la chazana ukuphi manje mawula wena quality angikhona wakhudluza ungene uzokwenza uzokha angizochaza ukuthi kodwa umkhulu othanda ngisho nganichazela ngathi inkantolo enkulu le idlula ngishika kahulumeni angishongo into eningi namkhulu wathi cha ngathi mina mabale ngohlola online umuntu omdala akuyicala le ngakhuza kodwa nami mkhulu ngathi akangaso ukulingisela wakhuza wena ngathi umzimba wakho umvume kungangoba mabale engakazi ukuyenza le awengakuzwa ukuthi kumele kusho yena hayi kusho cha mkhulu ngakhuza kana nikubanga lokho babekubanga phela lokho unawe ayifuna ukusho ukuthi ebe umabalela mina ngangiprofesa awayendilwa ngaphisa namuntu sinokwazi no akenixebulane ngemvubu nina lento akeniqathana ubani uzolala qala mina ngithi yini mkhulu professor ngabalalisa kuqala cha no mana mfana no mfana ubani ngibongona isho manje la hlokwana la ngikhathele ngabafana la ngifuna izinto kuyibuko ba mkhulu kodwa siyashoneza ngoba phela quality akwethu friend ngumuntu wendoda akusahlala ngokuthuza ungene salani ngifuna ukuba ngabafana balela ekuwe Smirnoff ekuyela yebo umthoyini wena ngihambe isigukale la mfana Ngiyasola ngomani buyana babili cha bafowethu ena lezingane ena ngasuke kakhulu emoyeni ngoba manje izingane lezi ziyadelela sengithe uquality kahambe noSmirnoff behambe beyekhaya icala labo lizohlehla ngoba ligade uphezulu bengisafuna ukufonela nalona omunye owangidelelayo abahlali tsansini manje angimtholi ocingweni ngoba nosinqa sekwangike ngamthinti ngoba ngibona nangu lo mfana uQuality uvame nje ukuthi aswenkezenze ngathi ungasemdletsheni unemisiqo wami ngoba phela igqokami elivame ukuba wena ungasemdletsheni ngasoluni kodwa imina nawo umthando sawa wena nalo igqokami esikwazi ukumela South Africa nganjalo ngimele South Africa ubani wayinikele lo lingane ngalithatha nje lafile kokani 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 kanini ngiyaxolisa kwakuduza ungashoneni kanye kami ngiyaxolisa ngembuzi yami wakhudluza ungene wena uphetheni manje Smirnoff axolisa ngekesi lami leSmirnoff lithatha uliphathe ngesandla lithatha mbonga mnikeze ngicela baxolele mkhulu
Akubaxolele. lithathe into esiningi uzoxolisa ngano yo uxolisa ngano hayi uyintandane mkhulu akaphethe lutho. leli kesi phole leli kesi uzoxolisa ngani kesi Cha ikesi ngaSmirnoff ikesi. Abakwele Smirnoff nje kaSmirnoff. Indoda nendoda amandla ayo eyakwenza mina ngivelele la ikesi ngaSmirnoff. hayi kuyitshe ngithi ngizokhipha ibhodlela ngikunike uphuze hayi bafana nihambe kabi nihamba inyanga ingakapheli kwaguduza ungene into engizoyenza iyodwa uzothatha leli kesi lakho leli kesi leSmirnoff lizosala nalembuzi na quality nizohamba naye ekhaya ngoba senikukudelela imandelelile bese ngigishima nemina ofunisa yini ngoba ngizokuthiwa senteni yaphuza utshwala kangisanda iqala liyahlela kuzofanele ukuthi iqala hlehla ngithi ngiyangithola nizongiphathela ubhizu bese niphinde ngoba ngeke ngazama ukushayisa inqosa khona kulibamba ucingo ebendeni ningifaka niphinde futhi ngizomemezela ngizotshena usinqa sikamagendane ngizoke ngishaya ubhizu ngoba kanginayo inombolo yakhe ngizonginika ngithi ngiyazi aha kufuneka nazi ukuthi angiyona into yokudlala angithi ngiyangithola fanele manifuna into yokudlala niyothenga amabhola angithi niyazi noma manifuna ukudlala nigida ingoma niyazi angithi niyazi aha ngoba ngokomthetho nje awubheke ubani isibongo wena ubani isibongo awalivula mkhulu kuphi indawo La eMathungu. oh hayi liyahlela icala niyazi icala liyahlela niyazi icala liyahlela ukuhlehla kwalo leli cala lisiswa ukuthi ofakaza kabaphelele ngilinde ubhizu ngoba ubhizu uthozo umqhuba ngithi niyazi aha bengithi manje hambani nemakhaya kodwa manisuka wena uzosuka ngenyawulundi usekini uma ugibelile fanele ukhohle wena uzosuka ngenyawo wahlabise empembeni angithola angithola wena kuphi ekhaya sepembeni uzosuka ngenyawo ebhekvini kufanele ukuthi wena ke usuke ngomsombuluko uma kuthiwa icala ngena ngolwesini ebhekvini fanele uhambe ngimsini ngoba fanele uhambulala angithola ngizamboleka nengashi manje mfana uzoshiphela ihashe njengokronika amahashe amaqothuka ngoba ndigibela amahashe ngayifaka ilihla ngizamboleka uma ngingakafundi-ke mkhulu no uzobulawa ihashe ngoba uzothi usuke ushiphela ihashe amahashe ayaqothuka ngoba bagibela amahashe zingekho ihlala wena usukaphi nendawo wena la eMathungu eMathungu akuseduze eMathungu uhamba uhlumoba uyabona nje amatraffic ngawusuka eMathungu ufuna ukufika lapho ne-energy ngempela uzohlumoba wena ungcono kunomoba ngapha eMatuba kufanele uhambe uhlumoba ukuze uzofika lapho khohluza ungane wena uzohamba udla amagwavu asebuthiwe amagwavu oluntu akhona kufanele uphathe ushekhayo uhambe udla amagwavu uzofikela ngenyawo ngoba ngifuna ukuthi ngithola umuntu ozolokhu enishekhe njalo mana yini etshaliwe ungabi nona sinona Angithi khona amabunga khona nemfe nemfe isekhona imfe yeni bakama ngidala la yeni no icala liyahlela bafana jikani ngeminofu nembuzi ngiyazi ngizolimemezela icala maduze icala liyahlela nizohamba ngani manje ngoba sekuhlwile sihamba ngayo imoto nihamba ngemoto hey akekubuya amafosheleni amapiki bakithi no akekuthatha ifoshelani epiki wena uzokhipha umqubo esibayeni sembuzi angipha wena quality uzophatha igatsha lokuhlakula kunokhulu bese kuthi wena kunethoyilethe wena Smirnoff ebeligujwa lapha kaliphelile lithi uphazamise inkulu zoqala ukhipha amanzi angipha uwakhipha amanzi bese uzoxovela udaka loyana angipha kunenkampani lapha ngathi ukuthi ngibona igqokama lapha lifaka ama-avaloni lixova udaka kusho ukuthi wena-ke uzoxova udaka kodwa ngathi limfanele udaka lo kanako nesipele sokuxova udaka ukwalile
Akufani naye ehleleli ngelela ngayo sentotobele kanje. Hayi une-experience yokushaya ifoni ngamakarabhu nayo. Hayi bafowethu bengivakashelwe zingane ekhaya. Bengivakashelwe ngabafana ekhaya. Abafana bezongidelela ekhaya. Manje ukungidelela kwabo ngibona ukuthi udaba labo ngingalikhulumi namhlanje ngimqede ngoba ofakazi kabaphelele nako ukungidelela kwabo babe ngaphelele. Manje no ngitheka bangiphathele ukufakaza. Uyabo? Kuzofanele ukuthi buwangisesenkingeni kangaliqedi iqala likaMabalengwe nokhehlelile. Sengidelelwe ngabafana. Iqala ngizosihlehlisa namhlanje ngoba ningibona ngikhuluma live nje ngoba nabo yiba baqala ukungidelela endabeni zokuxhumana. Kuzofanele ke wazi namhlanje ukuthi awuseyena uQuality. Angithi uyazi wona Quality. Igama lakho engikunika lona ukhona uvanga. Uyazi? Yeah. Wena ukhetha uba untaba yezulu ukhipha inkungu. Hey Mphile ukhetha. Ngawukhipha inkunzi. Ufuna uba ukhipha inkungu? Yeah. Wena ngizokunikeza nawe igama. Angithi uyazi? Yeah. Ngizokunikeza igama. Angithi uyazi? Yeah. Ngizothi umfene ndalo. Yebo. Yebo. Kumaga. Wena umfene ezihleduza. Angithi uyazi? Yeah. Wena umfene ndalo. Wena ukhona uvanga. Wena ukhipha inkunzi amakameli manje. Lokhu uthi uSmirnoff ngeyivala lento ngoba niyisa nje. Ngibonge kakhulu bafowethu. Iqala labo liyahlehla. Ngizomemezela ngoba ukufakaza kukho ngilinde kube kungena uBhekuzulu ngiyabona.